esikhumbuzweni sikababa omkhulu uGombe Masamampondo. Sizobonga isibili abanaso sokubekezela ishawa ehlushwa mina nawe. Ngiyacela ke nathi ukuba sikukhumbule ukuthi washawa, walinyazwa, wafelwa ngamathe, efelelwa mina nawe. Ngicela ukuthi thina singayonikele lo wabombela. Ngakuthi noma kufika enhlizweni yakho uthi khona usukwazi la, uNkulunkulu akunika amandla ukuthi uhambe uyophumula ekhaya, ngoba akekho nokwazi, akekho nokuqonda ngaphandle kwaShembe. Shembe wayakhe yedwa lento, akangalekelelwa, wanipha ey'ningi izinto lezi. Nishimane lekhaya sinamakhosikazi ngoba kushelwa phela la. Kukhona ukushela kwamadoda, nina nazi lutho ukushela. Kushela yonke ukudlala. Mawushela usabona nento msiqomile uqhubeka nokushela. Uzitshelwa kodwa ebhentshini ayikho yonke leyo nto, neyitamzela nje nini. Ingakho nikwenihluphe izingane zabantu lezi. Kodwa kube niyakwazi ukushela akuyona ukudlala. Uvuke ekuseni ngovibe emfuleni. Noma isiqomile into bawuboni. Uzutshelwa amaqhingiso athi awuboni wena wena usithutha nje. Kade waqonywa. Abanye-ke la kunina amadoda niyahlupha. Mawusufuna amakhosikazi amabili, uyamsaka unkosikazi wakho omdala. Nina manganinjalo nje. Bese nithi uthe ubaba ngithatha unkosikazi wesibili. Angaze ngisho ukuthi uthatha unkosikazi wesibili. Usuwezona nami lo nkosikazi. Anonzenga amakhosikazi enu amadala. Uthi noma isigugile into okwazi wayithatha iyintsha. Ungabaleki. Ungayeka mamncane sokusikhathi. Yena noma esephethwe iqolo. Eseshanele ebambelele eqolo egobile. Wavuma iqolo lodwa uyamthanda. Ungasulane nje eduzwa ungamenzi lutho. Iqhenya athi kwaze awuntombela wami umuhle mahlobo. Awungasisonke ihitshi namhlanje. Hayi ngokuthi khona uzomenza yona. Ulele eduzwa umuntu wathi uyamthanda. Ajabulele nje ukuthi namhlanje indoda yami izogeza iy'nyawo ngamanzi aphekwe yimina. Izodla ukudla okuphekwe yimina. Ekugcineni madoda, nezaleli nezayo, uyafa isidumbu sakho sesiyabangwa. Engayenzi lento bani ilula lento. Angathi noma usubona ukuthi iguge nobabili. Uthi awuyibona lona ndoda, nokuthi indoda iguge iyaguga. Ukuthi lo wesifazane la anqotshwa khona ukuthi ukuguga kwakhe ngeke aseyiqome indoda. Wena ndoda ugugile unenhlanhla ngoNkulunkulu wakho amadunga amthatha uNkosikazi noma usugugile. Umsana uyidlala ke lo nhlanhla. Umuntu akancike nje serozini sakhe mawumama omdala. Hayi lokho into ozomenza yona. Noma kade sihamba ngobhongo kodwa ngalona la ngovuka ahambe ngenyawo zakhe.
bese neyihlukanisa kibaya nisaphila madoda nithanda isithembi. Singabangwa into zakho ungasekho. Kama bomncane ungabeki leli sipatolo lento uthe wangaMakhosikazi abesengize abesegcela lot wayenzi leyo nto. Sesaphela leso sikhathi isikhathi samanje esinye khona marketing leso sikhathi khona nobhadula. Unobhadula mawuvayela uboni ngaphandle. Ikhetini yaliphenya ubona le ndoda engayigana idlula namaplastic zonke izinto shotha ngapha. Manje udala impi. Omunye unkosikazi makhele ngale esawini. Omunye makhele la eGibisi angaboni noma uphethe okuhle ukuyisa ngale. Ningavumike futhi ukusulwa omama abancane noma ubaba omncane uyisula indoda. Uma indoda ngaso sonke isikhathi. Uze behambeke lamakhosikazi akho maweze lo ngikutshela kona. Echobana amakhanda, elukana amakhanda, egezana nawo inyawo. Ethobana wakho nogulayo phakathi kwabo babili. Kodwa mawuloku ushonza ngapha nangapha uzodala impi. Siyazidinga izunga awuthina babiziwe asabira awusimbonge Ngiyabonga abantwana uNkulunkulu Nkosi zinkosisa. Ngisekunena njalo madoda. Ngifuna ukufundisa ngesithembu mina lokusazi wethu. Ya ngazibona ngifundisa laba neyithimba. Anosifunda la kwashaya ngesithembu ubaba mkhulu wayenamakhosikazi. Awazi mangaki. Kepha omunye umama wayizala Khulustanela. Omunye ezala umkhulilanga. Omunye ezala umkhunyanga izulu.
wazi ukuthi yini isithimba lapha kwaShembe awukazi uzothiwa umkhulu inyanga izulu bekhopha umkhulu ilanga awukazi uzothi umkhulu ilanga bekhopha umkhulu inyanga izulu naye umkhulu Stenga akazi wake baxabana babe nowe amana zathe zabo baxabanisa ikabanisa umkhulu ilanga nomkhulu inyanga izulu ngoba baba mkhulu wayeyazi into ayizayo akazange ayenze into angayazi uyizana azange ethenge impede yabambili wathenga umpede wamunye akala amadoda akale libandla lilo aka umkhulu ilanga nenyanga izulu ukuze ngabona abantu omama bahlukene kube umama ngathi umama omunye baba munye babelana mpede munye yonke into bayisebenzisa bobabili batha blanket omunye uthe ngesikhathi baba mkhulu engeke ehambile wafica sebethengele umbhede umkhulu ilanga umbhede omkhulu inyanga izulu wafika wayithatha le mphetho ejikile umnyango wabuyisa loyo uthengela ukuthi ngiyayazi into engenzayo laba bafana laba ngiyayazi into engenzayo ngabo njengoba nanihlukanisa imphetho eManazarete niyabona uMnazarete namanje kuhlukene yahlukana imphetho zathi kuyihlanganisa umuntu wayihlanganisile nafike nayihlukanisa Wala siyacela uNkulunkulu ukuthi asiphe amehlo okubona ukuthi ushebe mayithe singathi thina yabona emhlabeni ayikho yabakhona yaje ngale esikuyona namhlanje into yabakhona yaje ile eya fika noBhombela ayikho enye eyake yabakhona efana nayo le siyahlupha ke thina wasifuni into zethu uyabona uMnazarete kube bafika nomlungu kalo wonke umuntu emhlabeni ngaba likho elinye ibandla khona ngaphandle koMnazarete kodwa wayafika lo muntu wase kuba yithina futhi esineyayo noma ekwenza onikhulu ezayibika kuyena linanda mayisosizini ikhulu esakhulunywa ngazo namhlanje kodwa uthe mayisekhotheme sikhuluma nomkhulu ilanga lithi hayi akuhambile untanga yethu ekade share ama ideas uthi bebeshare kanti bebuza kuyena bebengashiri kodwa ke wena ubufundile sizocela ukuthi uyiyeke lento le yamaqaba thina sinesikhulu esikhulu abesokwenza umbhishophu omkhulu ofanele bonke ababhishophu eSouth Africa manje uNkulunkulu mangasafike uhlanya wena ngeke umbone abalosiza Manazarete bakufika uhlanya emzileni liliphakele ngoba insazi isikhathi indozi yonibasha ngayo ukuthi ubigwe kanjani washuthile lezi zifundiswa lezi zikhuluma nesifundiso semhlabeni nasezulwini ayibonanga kodwa asethula nje umkhulu ilanga bese shuthi into kababa ngiyeke mina ngithathe ngokwini lento ekababa ngiyowangivuka nayo
Labantu bengenazi ingane kodwa babuye bakho umuntu uyakhohlwa. Abeyicela kuyena ubabamkhulu ingane. Ababe omunye wamupha nje ungathi kuma ngothuthwana nje yophilile kahle bawathi seliphelile udaka lokwakhe ingane. Kodwa sesithina boshaka sesokuthathela lisinike. Wasimnika leyo ngane. Kodwa akazange abe nakukholwa. So noma esehambile kwabamkhulu uye lo wayibhala emaphepheni kwabamkhulu wandisa. Yacela ke namba batwana bakho ningiphathe kahle noma ngimubi. Cha kuyenzeka ukuthi abanye babuye umubi. Abantu abafani. Abanye bavakashile. Abanye sihamba nabo. Kodwa bazihambe nathi. Ngiyanicela noma washa amehlo bese niyabukisisa. Ayikaze ibe khona into enjengale ekhona kumina. Noma kukhona okunye wathi kodwa uningi kwaqhabuka khona la kumina. Ngoba ubabamkhulu owehla namathuluzi zonke ezulwini owezemhlabeni. Akekho omnye ethu owehla namathuluzi zonke. Uneyabona ngesikhathi ubabamkhulu lapha kulwamusi thina manazana sikupha ukuthi manje kufike umuntu akhuluma into. Sonke sasingekho kusasa babamkhulu. Manje sike umunye afakaza ngento ethiza athi manje umdluli athi omunye unduli. Asingaphikisani manazana osekhulumile. Futhi manje sekhulumile mina wayikhulumile kunywe umunye. Uyambulala lo muntu okhuluma eqaleni umenza isithutha. Useyosaba ngesebenzayo usuma fakaza wazothi mangifakaza mina bangiphikisa. Wasefika ke ubabamkhulu efika lo wamuzi lo. Ngeke ngisawufisa ukubona ibonke ibili. Esazizwa la esontweni. Kodwa sasaze sisodwa ukuthi umdluli. Angisho ngoba umdluli phela engimemezela imemezelo. Ngisho ngakuzwa mina ngiqala ukuzwa okwanduli ngakuzwa kamuva. Ewasetholwa ke umama wakhona lapha kwamdluli. Efuna le ndaba lethiwa inhlangakazi. Ayithunyelwa kuyona. Wasemaye umama ewelele phansi kwesihlahla ubabamkhulu wayengazi umuntu emsizini. Elele phansi kwesihlahla. Wasewe lo mama mayivuka kuseni ukhamazi usebona nayo indoda. Engafani namadoda ajwayelekile indoda exakile ehlukile ubabamkhulu wayehlukile webantu benkosi. Amen. Lwana ngibona nami ngihlukile. Wabe sekhathazeka ke lo mama umama wakamdluli esethi baba awusihambi umuntu wenkosi. Ubabamkhulu wangambuza ukuthi uyini wobona ubonke umuntu wenkosi lo. Wasethi ngicela ukuthi ulalela ukuthi ubabamkhulu hayi umntana ngilale khona la uthi awaza sikhaya lapha. Ngizokwenzela itiye ngokukhipha amakhaza. Wasefika emenzela itiye umdluli lasemsebenzini. Esevuza itiwa wonke. Wathi umdluli mayefika ntambama nomdluli waye umuntu oyikholwa. Ngoba naye wathi mayefika umngakhe emxoxelela waseyimukela. Waseyimukela ubaba wekhaya uthe mase sifika isikhathi uthi wesontweni ngelilanga. Ngosemchazele lo babamkhulu cha mina umuntu kaNkulunkulu ngithunywe entabeni enhlangakazi la uthe uNkulunkulu sohlangana khona naye. Bese nginika imithetho ekufanele ngiyisebenzise. Basebenzwana ke nomdluli thengela ngalesonto. Sekuzoyiwa esontweni.
wasethi umdluli ngicela ke umuntu wenkosi ungiphelezele sihambe sesontweni kuyilami la ngisonda khona base behamba Uma befika lapha wase inkonzo lapha abafundi bokusabelungu leso sikhathi inkonzo ayiphatha umlungu wayiphatha umlungu wayiphatha wayiqeda inkonzo wase kufanele manje unikezwe babamkhulu wasenikwa babamkhulu thiwa babamkhulu wahlabela isihlabelo esithi wahazula ngenxa yami thiwa salihlabelo lesihlabelelo wakhwehlela umuntu wayesendlini esonto bahlanza abantu bahlanza oxa bahlanza inyoka bahlanza ongabona bahlanza amadliso kwasebonakala ukuthi umlungu wacasuka ngoba lento enjena inespirit wasecasuka umlungu wasetshela umdluli wemdluli ungaphindi ufika lo muntu wakho lesentweni uzokuthathela abantu lo muntu wasehamba babamkhulu ngoba thina abantu ke singayithandi into yethu kwafanele abantu kwafanele ubebona abantu oqala abashiya umlungu balandela umuntu wayefike nokuphelela wayekade shumayela umlungu bengaphuma amadliso kodwa wafika le ndoda yakithi yahlabelela isihlabelelo sayo ithi wahazula bahlanza yonke into abantu ababe namadimoni baqewisa kwezinja ababe nayo into eyithize kwaphela ngalelo langa ugula kodwa ngokukhulu beyinhliziyo zabantu abazange bamlandela ushembe ushembe wasihluphekela ngawe bantu benkosi kufanele nathi simhluphekele noma kukhulu noma kunzima kodwa akuzanywe ayikho into ushemba ayenza basethi seqedile cha akaqedanga mangabe setabazo lengakubo bembizele ukuthi useshumayeza abantu baphenduka basebebona abantu ukuthi cha la ngumuntu othunywa uNkulunkulu asilandele yena mayele bemlandela abantu basebecasuka belubona belu izinto besafetha belungu basebembiza bembizela khona lapha esithola khona lapha endabazo beyomshushisa ukuthi lento ayenzayo uyenziswa yini ngoba phela akakufundelanga ukufundisa wena leka ufundisa kufundela umuntu ofundela ukufundisa leka uyaphaphalasa leka uyakhethwa ugcotshwe mawagcotshwa lisephelele ungashumayela umfundisi ugcotshiwe hayi uyofundela ukufundisa ungashumayela umfundisi ugcotshiwe kusuma ishosho ngoba ugcotshwe ushembe bayazi njengoba befundisa bahlale behambisa iy'nkonzo emzini abantu ukusinda abantu nayo inhla leyazi leyo hamba bangini magula ubizwa bona ngoba thina sisiphetho sayo yonke into ekhona emhlabeni yabona no uhulumeni andabona mase bexakekile bezala amen ngoba uyabona thina siwukhalo lokugcina akukho ngale kwethu ongale kwethu ithuna base bembiza-ke ubabamkhulu bembizela lapho kuleyo ndawo yabo base beqala bembuza-ke bembuza ubabamkhulu wayenganazi sasokumpompa kulanda umlando ongenamsebenzi wasethi ngiyanizwa konke lento kusho ngiyakuzwa kodwa mina ngithi nabona lo kamthini olamnyango yoba ngithinywanga uNkulunkulu la mawungezele lento ngithi lo kamthini uhambe isikhathi bese uyawa mawuke wawa lo kamthini wabola
kuyobe kuchaza ukuthi umNazaretha uyophela nama ngithinywa ngoNkulunkulu. Kepha lo kaMthri yolemnyango mawe wawa wangabona waphenduka isitshe. Kuyobe kuchaza ukuthi umNazaretha ngeke kuphinde kuphele emhlabeni. Nebala safika isikhathi ukuthi uwe lo kaMthri usukathele. Ujema usuyile waselo kaMthri wangabona waphenduka isihlahla. Leso sihlahla sike sisibo waphenduka itshe. Lelo litshe sike silibone masentabazwe sebalithatha belungu kuselona lapha elosho kusengathi baphendula bona. Bathela bafaka khona esithi wona okuthethwa khona leli cala. Baya uyibiyele sibuka nje ngeorder nje ungenje uyibuke. Usikusisenzweni. Zonke zono maziphelela ngiyayikhetha inkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Umusa wasezulwini osuwehlele phezu kwethu. MaNazaretha amahle sisikhumbuzweni sikaBhombela. Indlondlo yomusa indlamhlathi kaMayikisa. Ithi-ke inkosi ilanga akekho maNazaretha uNkulunkulu befike phakathi kwabantu engazange abikezele ukuthi yeza. Ithi-ke nokufika kababamkhulu kwabikezelwa indoda yakwaNkabinde
eyayigijima emagqumeni naseyinkalweni ibikeze ethi khona umuntu ozayo uza nenkolo yabantu ithi lo muntu ozayo uyothi amadoda awakhonze namabheshu nongiyane babo ithi amakhosikazi ayosonta nezidwaba nezinhloko zawo ithi ngeke lo nkulunkulu ozayo ethi abantu abalahleli zonke lezo zinto ithi le ndoda lo nkulunkulu yothi uma esefikile uyobonakala ngoba uyofika negama elisha emhlabeni eliyohlatshelela amagumba amalo omhlaba ngesikhathi esisodwa badideka abantu ukuthi uyobe gcola umhlaba wonke kokwenzeka kanjani lokho yathi mayifika endlondlo yomsa njalo ngo1 ngesabatha sonke siyagoqa sithi mbongeni uJehova manazaretha nezizukulwane ezini sikusho lokhu ngesikhathi esisodwa njengoba uNkabindo wabikezela ithi ke inkosi inyanga ezulu ubizwa bamshumayeli uGumede wasemthandeni ithi kushembe ngakafiki lo mshumayeli wayesonto eAmerican board sethi kumfundisi ngelinye ilanga makholwa kunomuntu ozayo lo muntu ozayo ungumkhohlisi nibomqaphela uthi sonke sahlala silindile siqaphile uthi kwathi mangizwa ukuthi kunomuntu lapha emsizini uyakhuluma indaba kaNkulunkulu ukhuluma izinto eziningi uthi uGumede ngase ngifisa ukuyombona ngathi ngabe sekuye lo mfundisi wayekhuluma ngaye ake ngiyombona wathi mayifika kulugagane elubona luphilisa abantu ngokubabheka njengamehlo wathi hayi khona lento esho umfundisi ethi ayikho nanga uNkulunkulu sefikile emhlabeni wabeke uGumede seyashiya kuleli bandle sebuyela ebandleni lamaNazaretha amen ithi ke inkosi inyanga ezulu kwathi ushembe eseyintabeni zakwamhlaba uyalingana ithi kwakukhona intombazana iyazi abantu bayahalalisa ithi abafundisi ekhuzani laba abantu bangahalalisi kulo muntu bathola nje abafundisi bayibheka le ntombazana yabathe ngithi khuzani lo muntu laba abantu benina bangahalalisi kulo muntu ngoba munye umuntu ohalaliswa kuye uJesu kuphela yane liyabona le ntombazana ukuthi abayinaka abafundisi yasiyadlula yakulo gagane mayifika ithi uvumelana abantu bethu ingcwele wena tuthu gagane ngane mntanami uthi ngoba munye umuntu okuthiwa ingcwele kuye uJesu kuphela tuthu gagane lathi hawu mntanami uyokwazi ngani ma uJesu esefikile emhlabeni yathi kodwa ngeke ngazi kodwa ayilungile lento eshoyo laba bantu thi inkosi yabe isiphambi izandla zombili ithi inyanga ezulu yanela iphakamisa inkosi hulu ukuhluphaza intombazaniwa yaba vuke yawa yazathi inkosi vuka mntanami yini ubonani yathi abantu bakhe abalungile abasho ukuthi uJesu usekhona emhlabeni ngibona amanxeba ophala lapha kuwezandleni iyaphenduka iphendukela kubafundisi alilungile nina anisishani ngani uJesu kade nihamba la emhlabeni ithi inyanga ezulu kwathi madlula lapho uthi sasihlezi naye baba emzini wasephakameni ithi ubaba wayekwazi ukuthi ethe kwenye indawo abonakale kwenye indawo ithi ke intabeni zasemnambithi ewinene kwanobamba ithi kwakunomuzi wakwamathe kwagula umfana khona ithi angazi noma lo mfana abantu wayesilome esithile ngoba babethele ngokubuningi abantu bezombone egula ithi kusethi ngelinye ilanga lo mfana ngiyabona ukufa kuyanginqoba kodwa hayi kakhulu kodwa kusasa ngizohamba ngesikhathi sika10 ngizohamba noShembe ngiyoshumayela wayengazi uShembe maNazaretha ewinene baxakeka abantu ukuthi uShembe yini le ukhuluma ngani lo mfana base bethi abanye siyahuma ngoba vele kusho ukuthi useyahamba emhlabeni ithi inkosi wathi ngakusasa ngo10 ithi ke thina sasihlezi naye ephakameni ithi maye sehamba wawumbona ethi ukuthula kancane bese kubona ukuthi ngathi akasekho lapha phakathi kwethu uthi akusezokubabikho umuntu ozohamba yosondela enkosini ithi ke inkosi kwaqhamuka ifu ngoba babe seplazini lomlungu laba abantu leza lafikela emaphezulu eplaza baphuma abantu bonke balibuka bathi leli ife lingajwayelekile bathi mabelibheka abantu babona kunomuntu wayehamba nabantu ababegqoka ingubo ezimhlophe wasuyaphuma umphefumulo kulomfana useya lapho uNkulunkulu athe ngakusasa ngo10 nizohamba nawe ngiyoshumayela sikhona ikhoze ezidlela uNkulunkulu
Sizothando lonjalo maNazaretha olwasithanda thina singakabikho singakazalwa kungakazona ukuthi siyoke sibe khona. Samenyelwa kulento enhle kangaka. Nathi singazingcolisi singazoni maNazaretha. Umuntu oyisihlwempe ungavama ukuphikisana naye ngoba ubogcina abantu bethi nazi ihlwempe ziyaphikisana nawe ubalo kanye naso. Wonke usiyeke nje njengomuntu omayisuka edoba. Inhlanzi ezicabanga ukuthi useyiyekile umdobo wayo yahamba abese buye idonsa bese ibona ngaleso sikhathi awukanti angikubanjiwe lapha. Sesikhona maNazaretha amahle. Sizothandweni kuNkulunkulu asithanda ngalo sengehlela phansi ke inkosi yamakhosi. Ngithi kangibonge umhla ka-19 ngangimenywe umphathi wesiteshi kwaMashu. Sizobabaza sizophuza ulaka lokufa kwabantu kwaMashu. Kwathi mase siqedile ukukhuluma kwasondela insizwe zingamaNazaretha nkosi yamakhosi ngizoceba leli dimoni ke. Bathi laba bantu yebo siyabonga ukufika kwenu nizobabaza lolula kodwa thina amaNazaretha sikazoyeka ukufa la. Ngiyabuza yini kwenze njani? Bathi siqhathwa thina ngabagcotshwa bethu. Hawo abagcotshwa baniqhatha kanjani? Bathi sinabagcotshwa bethu thina abagcotshelwe la. Kodwa ukuthi makufika umgcotshwa osuka ekhaya egcotshelwe ekhaya afika phazamisa umgcotshwa la bese silwa thina sibanga laba abagcotshwa. Uma umfundisi wenkosi kuyofa abantu ngegama lakho uyombona noShembe. Ngoba ufika waphazamisa umuntu lapha egcotshelwe khona. Mangigcotshelwe ekhaya angisebenze ngcine ekhaya mangiyesilungini ngiyengoba ngihambe ngapha akusho ukuthi ngiyophazamisa umgcotshwa ogcotshelwe lapho. Ngisho ngaba nabantu bakithi ngobuningi phansi kwakhe baphansi kwakhe ngoba basekusebenze lapha waba abagcotshelwa yena ekusebenzeni bangabakho mase besekhaya. Uma siyoyibamba lapho maNazaretha amahle ngeke afa maNazaretha kwaMashe bangathi inkosi ibusise nekuzwile. Abantwana bakaNkulunkulu Nkosi yomsa, Nkosi yasethembiso, Thetheleli wezono. Ngiyabonga Nkosi ngethuba lokuba nami ngiguqe phambi kobuso bakho naphambi kwehamente yakho eyingcwele.
ngicela ke Nkosi ngingakhuluma okwami ungiqoqe ulimi lwami likhulume okuthandwa nguwe nokuthandwa ngabantwana bakho. Nkosi ngoba usakhele inqanawe esikuyona namhlanje owayekhombisa obaba bethu nomkhulu bethu nokhokho bethu. Ngifanele ukusukuma ngiguqe ngiphakamise udumo ngoba kabe mhlawumbe asisekho thina esizulwane zalobo bukhosi owabudala Thixo uThixo. Sifanele makhosi ezizwe sibonge lenhlanhla enkulu kangaka ngoba wathi mawufika Thixo umhlaba wawonakele, abantu babengayenzi intando kaThixo, nabaphathi babo abamakhosi babengayenzi intando kaThixo. Kepha Shembo ingcwele wafika lezifundiso zakho zokuthi akekho umuntu onelungelo lokuchitha igazi lomunye umuntu. Siyazi okhokho bethu balichitha igazi. Wathi Nkosi ngeke kuphile emhlabeni kube umhlaba onokuthula uma kusekhona izimpi lezi ezazithanda okhokho bethu. Wathi Nkosi ukuba umholi wabantu akekho omunye umuntu oqinisayo ngaphandle kwakho, ngoba okhokho bethu babeqinisa ubukhosi babo begezela eindengezini ezamakhanda abantu ukuze kubonakale ubukhosi babo kuba bukhulu. Kepha Shembe wafika wathi singumfanekiso wakho ngoba sikuholela abantu bakho. Wathi asihlambuluke ukuze siyongena nabantu osinike bona ukuthi sibahole ezulwini. Siyabonga Shembo ingcwele. Sifanele ukubonga njengobukhosi inhlanhla enkulu kangaka eyasehlela. Ngiyasicelela ke Nkosi nami ngiyongwasemachunwini bese ngathi lendlela ingengidide ngoba lendlela iyadidana. Sengathi Nkosi ngingephazanyiswe nangoba ngabe yini demoni elifikayo phakathi kwaleli bandla. Ihlale kuwe ngoba ngomhla ukuphela ngobe nginawe kuphela, akekho umunye oyobe ngilekelela. Ngisicelela lo Musa, Nkosi yomsa, njengoba ngisho ngithi wakhe inqanawe phakathi kwethu kukhona abathakathi, phakathi kwethu kukhona ababulali, phakathi kwethu kukhona amasela, phakathi kwethu kukhona abaphingi, phakathi kwethu kukhona yonke inhlobo. Nathi siyizoni ukuhlukana kwethu sikhona. Sikhona. Ngiyacela Nkosi yamakhosi, akukho lapho esiphephela khona, akukho futhi lapho siyobuye siphephele khona
alikho elinye ithemba lethu ngaphandle kwakho. Uma umuntu esikhipha kuleli bandla angazi ukuthi ngathi usikhipha ngoba siyoyapi. Kuphi lapho esingaphephela khona Thixo uThixo. Noma ngabe ubani onile phakathi kwaleli bandla Nkosi sengathi kungabuya ifundiso zalokukholwa kokuqala komqalo wendlela ukuthi umuntu uyakhulunyiswa kuleli bandla akhulunyiswe abekwe icala hlambuluke mayikufanele lokho uma kuyicala elikhulu akamiswe kodwa lokho akusho ukuthi uyaxoshwa ngoba wena Shembe ukhuluma nezinhliziyo zabantu. Sibe sihlupheke thina ngoba uma siseduze kwakho Nkosi sihlale senza amacala bese sithi sijabulisa wena kanti siyalahlwa. Ushembe akakhathalelwa ukujatshuliswa nguwe. Angeke ngithi uje uShembe ujatshuliswe yini ngokuthini ngoba uNkulunkulu. Yini engenza uShembe athi ujabule ngami? Ngoba kuphela uShembe yojabula ngami ngoba ngenza imithetho yakhe efanele. Amen. Ngoba sonke sila ukukholwa kwethu kumsebenzi. Ngale kwemisebenzi akukho ukukholwa kwethu. Kodwa Shembe oyingcwele ngalolu suku olukhulu kangaka siyazilahla phambi kobuso bakho. Sicela usilungisele inhliziyo zethu. Ngoba ibandla lakho Nkosi owalisebenzela kabuhlungu kangaka liyadungeka. Futhi abadungayo abaqhamuke emelika kepha sikhona la phakathi kwebandla. Cela Nkosi ungikhumbule. Ibheke wena kuphela ngakubheki okunye phakathi kwaleli bandla. Hleze kungiphazamise ekukholweni kwami. Lokho okuncane. Nazaretha ingcwele ngihlabelela lesi sihlabelelo esafika esikhonzini esihle uShembe ezweni lakithi. Emsinga. Lezi izindaba zasezulwini zafika emachunwini ngama late 1920s. Zifika nomfundisi uMnqayi. Lithi malifika lelizwe elimnandi kangaka inkosi yami ehloniphekileyo yakwaMayiziwa kade isho ithi lo uNkulunkulu akasho ukuthi lokho kubhincile lokho kugqokile awuyungena ezulwini kodwa uthi into engiyifunayo kumuntu ngifuna inhliziyo. Njengoba amaNazaretha sila Shembe akafuni ubuhle bethu. Shembe ufuna inhliziyo. Ngawube sinazo inhliziyo phambi kwaShembe. Uyadela wena nayo. Yaze yamavakavake yami. Bayifika le nsizwa iyalishumayela leli ivangeli. Izifike nasendlunkulu yamachunu iyalishumayela leli ivangeli isithi inkosi ekhona ngaleso sikhathi umkhulu ithi ngiyalizwa lihle leli ivangeli kodwa hayi ngiyanikela ngomndeni wami. Ngiyanikela ngomndeni wami. Kuthi ngiyayizwa lento eshiwo ngaleli bandla. Kanti inkosi isizohamba ihambe bese isheshe ihambe emhlabeni isencane. Mayihamba emhlabeni sebelithathile leli ivangeli endlunkulu yamachunu
ogogo sekuqhutshekwa useyabamba omunye umkhulu ubambela inkosi engizalayo ngoba eyisencane mayibamba cishe iminyaka emine lwaseliqala uDaladiya base behlangana nabantwana bezindlu yendlu zesendlunkulu yamachunu bathi cha akafanele leyandlu ukuthi ibambele inkosi nango kufanele wakwabo okufanele abambele inkosi wasuka isizwe sahlakazeka phakathi kwachitheka elikhulu igazi yaqanjwa leyo mpi uhlangothi oluthile kwathiwa amathela uhlangothi oluthile kwathiwa indela ngoba lowo owayebambile kwakusho inkosi saphila ukuthi nango yobamba ebambele umntanami ngoba usemncane inkosi engizalayo yahamba emhlabeni uyise wahamba emhlabeni ineminyaka emine kwachitheka igazi ongazange libone emachunwini lingachithwa ngoba amachunelwa ngesiye isizwe kodelwa wodwa kwashaya imizi kwachitheka igazi bakhosa sendlunkulu ndlondlo yomsa sifanele ukubonga ngoba kunezinye indawo kwathi makufika lokukhanya kwaphakanyiswa izandla kwathiwa kufanele lokukhanya kepha makhosa sendlunkulu ngiyabonga kufanele sikubonge ezizweni zawo khokho bethu ukuthi kwathi makufika lokukhanya bakumuke lokhokho ingakho nathi silapha nje lento ebukhosini basemachunini iqala kanje ithi inkosi sihamba umkhulu njengoba ngisho ukuthi ihamba incane ithi mase ihamba uthi ugogo kwathi uma inkosi sizohamba uthi wabona inyawo zilenga emqadini wendlu ziduduza indlunkulu zithi ndlunkulu ungabe usakhala inkosi siyahamba waxakeka nje ukuthi izinyawo zikabani lezwi elikhulumayo likabani wathi ke makuhamba isikhathi ilwa lempi yesizwe sodwa basixoxela ke ukuthi kwathi inkosi mangabe isuka umqalo lobuNazaretha esebuthakathaka engabuthakathaka yini ebuthakathaka iswa ukukhathala njengoba ihamba izwe bathi ke wathi khawu cishe ngaze ngahamba ngayophumula emzini hawu wayesewela uthukela esewela uthukela lathi izwi angeke shembe uhambe ungayanga ebukhosini obunje angizusho ukuthi kuthiwa kwakunjani ngoba abaningi basengaze bethi ngiyisikela kwelinonile kodwa khona basho njalo ushembe washo njalo ngaze ngacishe ngahamba emhlabeni ngingabubonanga ubukhosi obunje washo lelozi alisho bathi ke waphenduka waphikelela ngenhla
uma ephikelela ngenhla nezwe waze wafika ezweni lasemachunwini. Ma efika ezweni lasemachunwini uthi naye hamba nabo ngifisa ukuba ngikhombise madoda ubukhosi bakuleli izwe ukuthi bungapi. Asethi amadoda hayi ncebe yenkosi sizokuhambisa bulapha ezantsi. Kwakusabambileke kuba ngomunye wobaba. Ithi ndlondlo yomusa hayi angifuni mina angifuni lapha eningisa khona ngisho mina enhlokweni ngempela yesizwe. Bengamtshelile ukuthi ubambile baba thi inkosi. Wathi cha ngisho lapho. Ngifuna mina enhlokweni yalesizwe. Nangempela bathi amadoda uma esehamba nawo esefika ekhaya lapha elikhulu kwaZondehleka uthi mangabe ke lensizwa ugogo maye lensizwa eseyibona uthi hawu kanti lensizwa nazi inyawo yilezi inyawo ezazilengile la emkadini ezazinduduza ukuthi inkosi yahamba. Ngoba wayesebuthathile ugogo basebebuthathile uNazarethe kodwa babengazange bambone uShembe. Babaza umnqayi sengathi bafundisi manithunywe izwi lasezulwini ningafike niseze uShembe. Sengathi makhosi noma uShembe ngasithuma ikuphi noma ngasithuma phesheya kodwa singafiki bese siba umfanekiso kaShembe. Asisho ukuthi sithunywe uShembe. Siphethwe izwi likaShembe. Singafani nomnqayi. Owafika wasibona ukuthi ngoba nami abantu ngiyabathandazela bephile ngenza yonke into hayi nami uShembe. Khuluma nje emachunini khona amaNazaretha akadlala akamnqayi. Aba nebhadi ukuthi angaboni ukuthi hayi ubesikhohlisa loya nangu ugenuine. Sengathi uNkulunkulu angasikhumbula kuloko. Kulolu hambo esiluhambayo maNazaretha ingcwele alulula. Singajwayela nje sijwayele alulula. Funa ngase sonke isikhathi sibe novalo ngoba makwa waphela uvalo kuleli ibandla uyaphaphalaza. Uma ke waphelelwa nje uvalo kuleli bandla uyaphaphalaza. Cela Nkosi yamakhosi ukuthi ngingaphelelwa uvalo. Hleze ukukholwa kwami kuphaphalaze. Siyacela Nkosi yamakhosi, siyasibona isimo. Siyazicelela Nkosi yomsa njengoba ngisho ukuthi wasakha nathi sawumfanekiso wakho kuba silekelele abantwana bakho kuba sibaqondise ngendlela eyoba isezulwini. Siyacela Nkosi usipho leso sithunzi esisifanele ngoba isithunzi sobukhosi asisekho. Ngazi noma sipheliswa yithini noma sipheliswa intando yeningi. Kodwa Nkosi siyacela ukuba sifihle ngaphansi kwephiko lakho ingcwele ngoba abantu nje emhlabeni inkosi abasayazi ukuthi yini. Sesiyangenelwa nje inkosi yomsasidujule. Kanye nabaholi bethu esithi basigadile nabo bagade abantu bakho Nkosi ukuba babaqondise abayizinduna. Kuyadutshulwa nje. Sicela ke leyo nembeza Nkosi uba usifakele kona kubantu esibaholayo esibahola ngegunya lakho lokuthi siholela wena bona. Asiziholeli thina. Sifihle nje Nkosi yomusa. Sifihle usifihle noma sinezono noma singenzi kahle usifihle kodwa ngoba okhokho bethu bakubona.
sifihle nje Nkosi yamakhosi, sifihle nathi samaNazaretha sonke nje. Sifihle Nkosi yomusa ukuthi kukhona ikhohlakala kukhona ini kodwa Nkosi uyinqanawe yokucasha. Akukho lapho esingabe sicashe khona ngaphandle kwala. Ngoba sikhona ngoba sila nje singcwele sonke. Kodwa ke siyojabulela khona lokho ukuthi samsale nabo abangcwele. Ngoba insuku zethu ziyokwandiswa ngakho kuba sikhona khona emdibini singengcwele kodwa sikhona siphile. Sikhulume futhi okuyiqiniso phambi kobuso bakho. Siyabonga Nkosi. Siyabonga namhlanje osuku lolukhulu kangaka la esikhumbula khona insizwa eyasilethela izifundiso ezibalekile kuba sizenze njengamaNazaretha. Esicelayo ukuthi siyacela ukuthi lezo sifundiso singasho futhi ukuthi hayi sekukudala lokho. Kepha sibambelela emthethweni omdala insizwa kaMweli yakwamsweli ethi umthetho kaMose. Sengathi nathi singabambelela lapho maNazaretha ingcwele. Singasiqaleli okwethu ukuze ibandla lethu lihlale lihlambulukile ngaso sonke isikhathi. Inkosi kusini kuzwini. Namhla sengisele ngedwa akubantwana Baba Nkosi yamakhosi Jehova ngcwele ngekhetha inkosi yasebuhleni bokuphakama uNkulunkulu ongcwele siyabonga baba ithuba esilitholayo ukubane sifakaze nathi ngalo uNkulunkulu ungumqali wendlela esimuzwa ngendaba ke nokho ngoba sasibancane thina kepha okhokho bethu nomkhulu bethu ababa nethuba mhlambe lokumbona bukhoma. Siyabonga ke Nkosi yamakhosi kuthiwa ngelinye ilanga ngoba umuntu uzokhuluma ngokuthiwa esithemba ukuthi ke maNazaretha umuntu mayekhuluma ngento okuthiwa maningi amaphutha angenzeka
ongayikhulumi kahle into kodwa ke inhloso akuqondile ukukhuluma ngabantu siqonda ukukhuluma ngoBombela isitimela samampondo kuthiwa ngesinye isikhathi emzini wasePhakameni kwake kwafika umama lo mama wayekhonza enkonzweni ethize ngingethande kulungibizana nezinkonzo zabantu ngoba ngaze ngenza iphutha longayibizi na kahle kwayona uma efika lo mama ufika egula ephethwe ukugula ke okuye kube khona kubantu besimame ngiyoxolisa Nkosi yamakhosi uma ngizokubiza leli gama kodwa ke angiliboni inhlamba ngoba engathi liyabizeka kuthiwa wayephethe isilumo icabanga ukuthi ngibeke kahle lo mama simhlupha lesilumo ebuya ngapha eningizimu mayifika emzini wasePhakameni inhloso ukuzobona Inkosi yamakhosi uBombela isitimela samampondo kuthiwa ke kodwa akwenzekanga ukuthi ambone ubaba kwaze kuhamba isikhathi sokuthi kiwe entabeni yomhlangano inhlangakazi kuthiwa ke endleleni umama ezwa inhlungu simphethe impela kanzima wagcina esephimisa amagama athi kanti lo shembe usiza kanjani usiza ibandla lakhe kuphela yini na base bemuzwa abaseduze sebemkhuza bethi kehlisa umoya aqhubeke nohambo kuze kufike phambili entabeni yasenhlangakazi uthiwa ke kwathi makufika entabeni kuhamba isikhathi okuthe ngesinye isikhathi ubaba umqali wendlela wayesethumela uthize ubani ayomlanda lo mama nebala ke walandwa lo mama weza ke phambi kwayo Inkosi yamakhosi uthiwa yathi inkosi namhlanje ke mama usuku lwakho lokuba uphume ezinkingeni obhekene nazo uthiwa yamkhomba ngomunwe maNazaretha la ngasesinyeni la iphethwe khona ilezi silungu kuthiwa kwaphuma igazi elalingamahlule lagcwala phansi balibona bonke abantu kuthiwa lo mama maNazaretha wabe eseyasinda lo mama wenkonzo bathi ke akagcinanga lapho uNkulunkulu oyingcwele ngelinye ilanga bathe emzini othize ke maNazaretha njoba kuyindaba umuntu ayizwayo sibancane kakhulu kunesikhathi uBombela ayikhona ngaso kulelizwe bathi kwakhiwe umhlangano njoba uJehova ehleli namaNazaretha ingcwele lapha emhlanganweni ngalezo ikhathi ke kuwakhiwa amatende bathi ke kwakunezikhulu noma izethenjwa noma iliphike elinye igama elikhomba umuntu ukuthi uyasetshenziswa lapha nalapha ezulwini isathenjwa ke sagcina sazi ukuthi uJehova ulala ngaphi mayilele etendeni okwathi ke ngokuhlangana kwazo nabanye ababe ngasabona uNkulunkulu ngenxa yokujwayela basethatha isinqumo sokuthi uzomjuqa kuthiwa ke nebala maNazaretha wasondela ke ngoba azi ukuthi uShembe ulala ngakuphi maNazaretha uShembe uBombela isitimela samampondo mayifika kulelizwe ebonana nokhokho bethu wabafica besejele owami ukhokho wayesejele ngenxa yezimpi la okwakusetshenziswa khona imkhonto kubulawa abantu kuliwa manje uShembe wafika waqeda konke lokho wayesefundise yakhe indlela yokuthi yini nani okufanele siyiphathe njoba siyemgidini siphethe amashoba siphethe amahawu kanjalo umama bephethe ama-umbrella namahawu namakhosazana wayesishintsha esikhipha kulento ukuphatha imkhonto
lona ke osajwayela usebuyele emkhontweni mayebuyele emkhontweni uthi uyogwaza noma uyohlaba umnikazi kwazo zonke izinto bathi wafika kohlangothini alwaziyo wafika ushiqela umkhonto wayewahlaba phansi emhlabathini waseyincoma ke ngendlela ukuthi usehlabene ebuyisela umsebenzi kaJehova emuva kanti uManazaretha kuthiwa izwi lafika kuShembe ebusuku lamshintshisa indawo lala kwenye indawo lo nje begwaza nje ugwaza umoya kuthiwa ke ekseni base bemileke bonke bebheke lapho abakhandi betulo obitulo lidala phakathi kwethu noma phakathi kwaManazaretha njoba namanje amatulo elokho ekhona mabe vuka ekseni kuthiwa waphuma uBhombela eqaqa uzipho etende ubhekisa phezulu waphuma wazelula uNkulunkulu wezulu nomhlaba kuthiwa kwabonakala indoda igqimuka phansi yaquleka ngoba phela bisichomile kubangani bayo ukuthi kamsekho silindele nje ukuthi ephume bese kuzwakala ke mhlambe ozoya ngaphakathi enkosini bese kuzwakala kuqhuma isililo okukhomba ukuthi uShembe akasekho okuyinto endide aManazaretha uma abantu belo benza imizamo yokucekela phansi uShembe kube kuyena obadalile ungethina esimdalile Manazaretha uShembe nje obehleli phambi kwethu unyazi lwezulu alibekiwe ithina futhi akekho kuthina onamandla ukubona ukuthi endlini kaBhombela noma endlini kaShembe nangu uShembe kufanele ahlale kuthina ukuhlakanipha ke lokho okungafuneki akufuneki nokuthi kuzoqanjwa amanga ngalolu daba Manazaretha ingcwele uma inkosi imbona lo iqimuka phansi isondela kuyena ibisithi abamthele ngamanzi avuke lebala wavuka inhla isuthi ke isihlangana ke phela ifuna ukumkhipha manje ngoba wonile lo wenza ungaphezulu kwento zonke kuthiwa engenayo nendawo azo kuyona inkosi yayisimnikeza umhlaba noma iplaza ukuthi ahamba uhlala khona siyezwa ke eManazaretha kuthiwa nalelo plaza lashabalala kwagcina sekushabalala nakho konke nje okusondele nalo wayizama ukujuqa uJehova uthiwa ke eManazaretha abagcinanga lapho babe sebeqhubeka bekhandela inye itulo kwathuna intombazane yimbe wathiwa kuzofanele ingene ngaphakathi kwabo omkhulu la ilala khona ithi misingaphakathi bisizwakala isho ngengila kube sengathi uyayibamba ukuze bezongena ke bona bezomcuboshisa abantu njalo abafike bathi siyikhetha inkosi yasekuphakameni befika bengenalutho belambile behlupheka abanye bafika la bengaganiwe bese befike beganwa ngomsaka Jehova bese eyibona umuntu useyindojana ethize engamelana noNkulunkulu kwenze kanjalo ke nakulamadoda ayibone se amadojana athize angakwazi ukuthi abhudukeze uJehova esekhohliwe ukuthi aphuma ukuncindezelo yabelungu ababe wahleli emqaleni bewasebenzisa njengegqila ngalezo ikhathi wafika uShembe wasusa konke lokho eManazaretha ingcwele bathi intombazane yathi mingena yasifica isilwane sikamhlola sihlalele nje sibhekile yathi misondele intombazane wathi ayisondele kakhulu yathi mihlala intombazane wayeseyibuza bakuthumeni labo abakuthumeni kuthiwa uManazaretha yangi ngizintombazane yangazi zophendula ithini
waqhubeka wabuza bakuthumeni baba bangithumile ukuthi ngizolala nawe. Uthi uShembe, hawu wena ungakumela ukulala nami? Uma ngafika izwi njengamanje lithi angiphume ngiyolala esihlahleni, nawe uzohamba niyolala esihlahleni. Ngqi entombazaneni. Uma lithi ngiyolala eweni, uzoya nawe olala eweni. Ngqi entombazaneni. Yathi siwayiphuma. Sayibuka inkuzimalanga lezi zilindile phela ukwazi ukuthi hawu. Yaphuma ingasabanganga lo msindo ukuze singene simjuqe. Yafika intombazane yathi hayi nina ningithuma kumuntu owaziyo. Ngithuma kumuntu obazi ukuthi ngizofika lapha futhi ngizofika ngenzeni. Manje ke mina ngikwazanga ukuyenza lonto ngenxa ukuthi nina ningithume kumuntu obesazi. Ngithe ngifika nje wayihlala phe kodaba. Sahlakazeka igila mkhuba maNazaretha. Iyo ndaba ke esihlangene ngayo namhlanje ukuzokhumbula nje noma sasingekho kodwa sizwa ngabathi kwathi kwake kwenzeka lokho. Sekuthi ke ngelinye ilanga maNazaretha enye insizwa nje ngakithi yayikhuluma ethempelini. Nayo ke okuchaza ukuthi yayikhuluma into eyizwile. Usho ukuthi ke mina ngizazi unamba bani abantu abakhuluma lolu daba. Ngenzeka ke ngayibeki kahle kube khona okusalayo lapha nalapha. Inkosi iyothela umusa nje kuleyo ndaba. Engiqonda ukusho kodwa imisebenzi ebalulekile uBombela isitimela amasamampondo. Othe mayifika kulelizwe wayenza. Okunye ke sasikufunda esikoleni sizwa ukuthi uJesu wathatha udaka wanameka emehlweni kumuntu owayengaboni wayeseyabona. Manje lento sizwa kuthiwa yenzeke la sikwazi ukuhamba sifike khona nathi. Kuthiwa ke ubaba omkhulu kwake kwathi ekuphakameni kufika insizwa noma umama nobaba bezobika noma indoda izobika ungabatholi abantwana. Yathi mayibika ke enkosini yamakhosi kuthiwa yangaphendula inkosi yamane yadweba phansi yadweba umfanekiso. Mabe ubuka lo mfanekiso umfanekiso umfana. Yaphinda futhi yadweba omunye umfanekiso. Mabe ubheka umfanekiso wentombazana. Yayisimnika isibusiso lo mbhemu ukuthi ahambe ayohlala linde. Kuthiwa ke maNazaretha nebala lo mbhemu wamthola umfana. Waphinda wayithola intombazana. Imisebenzi enjalo maNazaretha. Mawushembe ehla ngakithi mabesho. Khona indawo kuthiwa iseGlendale. Entabeni zakithi le eMthandeni. Wafika emzini othize njengoba kwenzeka na kwezinye indawo. Wafika kukhona umkhulu nogogo behleli nje egcikeni kwabo. Mayefika uShembe ecela ubane bamphuzisa amanzi. Watholakala isalukazi sukuma sincenga siyomlandela amanzi. Mayesebuza uJehova ukuthi hawu bantu abadala base begugile makushiwo sebebadala impela. Aninabani la ekhaya nihleli nodwa bathi baba sihleli bathi umuntu wenkosi sihleli sodwa asinabo abantwana sibatholanga. Uthi uJehova wababusisa nebala maNazaretha bamthola umfana okuyena bamshiya wavusa umuzi wakubo. Umuzi wakubo ukhona njengoba sikhuluma nje. Ngithi ke maNazaretha sengizohlala phansi. Kuthiwa ngomhla ka1 kuMeyi ngalo nyaka ke siwaziyo sonke 1935 ubaba omkhulu wezwa emzini wasemkhayidini la ayikhona. Wezwa ukuthi umfundisi mangizwa ke uthiwa umfundisi umngoma bathi ke owangapha kamaphumulo owa ngena naye kulobu mNazaretha
bathi ke maNazaretha umngoma wayigula elele phansi. Yafika ke inkosi yamakhosi kumngoma yambuza yathi awu mngoma uyakwesaba yini ukufa? Yayisithi inkosi yamakhosi kuthiwa yathi vuka mngoma ngoba wena engifuna ukuthi ungcwabe. Kuthiwa yathi inkosi imini ngizohamba. maNazaretha kuthiwa mayiqeda ukusho lawo magama bathi wavuka umngoma waphila. Kodwa ngaleyo ntambama amaNazaretha ayekhona ambona uJehova umqali wendlela ephuma ngaphakathi endlini ehlala ngaphandle, ambona ukuthi ujabhile. Kuleso sikhathi uJehova ehleli lapho wabe sebiza inkosazana ubane ize kuyena ezosho lokho ayizokusho. Okwathi mayisisuka amaNazaretha inkosazana siphindele emuva, abantu bayibona ukuthi intombazana ijabhile, nayo ijabhile njengoba nayo bejabhile. Kuthiwa kwasondela abakhokheli, babuza abakhokheli ukuthi kwenze njani. Inkosazana yabaphendula yathi uShembe useyahamba emhlabeni. Babuza abakhokheli ukuthi yini ubone yini ethi uShembe useyahamba emhlabeni. Kuthiwa amaNazaretha intombazane yabe isikhipha incwadi, okwathi mabe buka labo abangcwele ababekhona lapho bayithola ukuthi ibhaliwe. Ithi le ncwadi Nkosi yezulu yamazulu nomhlaba masinyane uzongibiza, ungawalibala amaNazaretha akho, ungabalibali abantu bakho amaNazaretha ayingcwele. Ithi ke inkosi maNazaretha kuyikhona nathi ke kulesikhathi esiphila kusona, ngoba abanye isihlabelelo abanye abasiphathi ushuda abasifundi okuningi bakuzwa ngoba sekuculwa nje. Athi kamazwi akule ncwadi mayiqeda inkosi beqeda ukufunda lokho ukuthi ungawalibali abantu bakho amaNazaretha angcwele, vusa omunye endlini yami ahole abantu bakho. Ilonto ke amaNazaretha ebalulekile njengoba sila njengamanje. Ngeke ume la kwesinye isikhathi ube nesibindi uphathe umbhobho kanje uthi usibanibani nosibanibani, usho abantu abahlakaniphile, ungabasha abangahlakaniphile uthi bafuna ukubeka uShembe, ufuna uyibuke wena uthi usile wena. Izoyisho le ngoba sithi sihlabelelo vusa omunye endlini yami, kusho ubhombela isitimela samampondo uthi akuvusa omunye endlini yakhe ahole abantu bakho, abantu bakaNkulunkulu. Ithi inkosi umnike inhliziyo naye enjengeyakho, umphathe umgcobe ngamafutha omusa. Ithi inkosi yamakhosi bafunda umzimba wami ukhathele uzawulala ethuneni, umoya wami uzovuka. Ilokho kunofuna sikuqaphele maNazaretha. Umuntu akayisho lento ngoba ethi uhlakaniphile, kodwa umuntu usho phela ngoba ibhaliwe lento. Njoba ibhaliwe nje, ibhaliwe ngolimi olukhulumayo, aseke isidingo sokuthi ubuye itolike ngenye indlela, isholo nje yona. Mina sengiyagcizelela ithe inkosi singabanye abakhiwe uJehova sawumfanekiso ukuthi sinhole zizwe, sinholele endaweni efanele. Ngakho umsebenzi engiwenzayo noma engushoyo uncike lapho.
umoya wami uzovuka wembathe inyama entsha ngeke kusuka umoya wami njoba nguqwabe nje wasemthandini uvuke wembathe nguba mina ngani umoya uvuka wembathe lento maNazaretha imfihlo yasezulwini sonke ufuna sikuphile lokho futhi sikwazi sizoyeka kuloko siphikisana sisolana nangezinto ezingekho nombani ongasungula ushembe la into engeke iphumelele from 1976 kwahlangana ngisho amakhosi aye ngontanga kababa athi akhushembe akazange aphumelele lo shembe angazi ke thina siyinzalo yalawo makhosi ukuthi ngabe sihlomeka kuphi ukuhlomeka uma singathi sibeke ushembe shembe ubekwe uNkulunkulu unyazi lwezulu ngoba luphambi kwethu lubekwe uNkulunkulu amen ufanele kuzwe ungene la mawunetulu ngakhelinye kodwa babheka abantu bakhela itulu uthi obani yadlula lapho amaNazaretha ayifunda ebuka lombhalo amaNazaretha kuthiwa ajabha kakhulu aphatheka kabi athi awu ubaba omkhulu besingamboni ukuthi usegula ngendlela ukuthi asangahambe emhlabeni ngoba amaNazaretha ayekhondwa uNkulunkulu ngeqiniso ayengayilindele ukuthi ushembe yokuhambe kulomhlaba ayazi ukuthi ushembe uzohlala ngeke ashintshe ibhantshi njengoba kwenzeka amaNazaretha kodwa kusijabulisa ukuthi umoya kaShembe besinawo iwona esiqhubeka nawo kuShembe olandelayo akuthina esikwazi ukuhlonza lowo moya musala ukuzenza ihlakaniphi kwahluleka belungu bezama ukwakha umuntu bagcina bakudoli into engakhulumi angazi ukuthi umuntu angamakha kanjani uShembe uNkulunkulu umuntu osholoko kufanele nimbekezelele njengoba inkosi kadisho ukuthi umuntu mayikhuluma nimlalele ekhuluma la nimbone ukuthi ziyantunda la ingqondweni ningabe nansi ntunta njengaye nibothula nikhumbula into eyodwa angakazi uShembe ishintshe uthweze emakhosini nani ningonani mina weze emakhosini nani ushuthi nizisibili uma uShembe ezemakhosini ningayishintsha ke nje lonto sothula thina sinibuke maNazaretha ingcwele kuthiwa ke abantu badumala kakhulu ngoba kwenzeka lokhu khuluma sebekwazi lwathi malifika usuku ifika lemini esabekayo lolu suku esihlangene ngalo namhlanje seyifika ithunywa zizomlando wasezulwini ngoba maNazaretha kwaphakade wayizelwe futhi washo wathi nanini uyokulokhu ekhona la njengoba sikhuluma nje nangu uhleli phambi kwethu ngakho ke maNazaretha ingcwele sihlangene ngalelo daba Wixolise Nkosi yamakhosi makukhona la ibeke kabi khona nakini makholo angiqondile ukukhuluma ngani ngiyathusa ngoba nginenjabulo ngalo uNkulunkulu esiphila phambi kwakhe ukhulu umlando osemakhosini azizalayo nalo uNkulunkulu asoze sadlalela kulesi sihlalo maNazaretha ingcwele lokho ngifuna ukusho ngiphinda phinde ize ngibophe iqupha kanje okhomba ukuthi ngiyayiqinisa lento engiyishoyo ngakho ke Nkosi yamakhosi uyaxolisa la ngonekhona la ngabekanga kahle khona inkosi yomusa iyongithethelela maNazaretha ngehlela ngezansi inkosi ayibusise esemizwini phama bami akube kuhle ngoba ingcwele
ngasesihlalweni sasezulwini. AMAKHOSI ukube ngiyazenzela bengiyawudlulisa umbhobho, kodwa ke umuntu ma ethunyiwe ngane nje mayithunyiwe ekhaya ngisho kuthiwa izizwa kahle, kodwa iye la ithunywe khona nami nginomkhuhlanyana, kodwa ke ngoba sisithunyiwe sekufanele siwenze umsebenzi wokuthunywa kwethu. Lo nkulunkulu esihlangene ngaye namhlanje uNkulunkulu wokhokho bethu, uNkulunkulu omkhulu, uNkulunkulu wobaba, uNkulunkulu wethu futhi namanje. Bonga nje into eyodwa, ngoba wathi mayefika esuka kwaNontanda Bathakathi befika ezweni lakithi akazange bamchilisa, bambona ukuthi uNkulunkulu kukho konke kwenzakalayo, abazange bambone ewumuntu. Nathi ke siyafisa ukuthi singambone umuntu, kodwa simbone uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Manazaretha ngizoba mfushane kakhulu, kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi ukufika kwaNkulunkulu phakathi kwethu naphakathi kwesizwe sala eMpumalanga kwawukuthi senze imisebenzi yakhe emihle, siphenduke ekwenzeni imisebenzi emibi. Sibikile amakhosi, ngeke ngikusho ngakunye ngakunye. Kwangesikhona ukuthi sigqoke ingubo emhlophe bese kwakuphelele, kodwa kwawukuthi sithi sesiyigqokile ingubo emhlophe bese siyaphenduka senze lokhu okuthiwa asikwenze. Singaliphikisi izwi malithi asenze lokhu okuthiwa sikwenze, okuyikona ngelinye ilanga ukuyosifaka endaweni efanele ngokwemisebenzi yethu. Ngiyacela Nkosi yamakhosi bangihlabelele isihlabelelo samakhulu 4. Niyabona nani ekhanda ukuthi kukhulekile. Ngabebeza ubusuku nemini, nemini augi sangangani ungamemeza ebusuna nemini augi angisangangani awuzizwelalani usulweza abambi umsindisi awuzizwelalani usulweza umsindisi engavinjelwa izozongezi azizwa yeziphansi
zonke izwe azizwe eziphansi phansi kwezulu awuzizwe lalani uzulu ezwa abambi omsindisi awuzizwe lalani uzulu ezwa agala pambi pambi omsindi uNkulunkulu-ke esikhuluma ngaye wafika ezweni lakithi wathi mayefika kwakusahanjwa ngamahashi nangey'nyawo nangakho konke nje iy'moto zingakabikho wayese edlula esizweni sakithi ngishilo-ke ngathi wathi mayefika wamukeleka banesila-ke labo eyizweni zasemakubo wathi mangabe efika uShembe bambona nje ukuthi akafanele uthabe kuleyo ndawo. Kodwa-ke nami angisho ukuthi ngcwele ngokuthi sambona noma bambona abazali bethu ukuthi uyena, kodwa inhlanhla njengebabazayo. Kodwa mhlawumbe engakafiki kulokho ukuthi uShembe wafunga ukuthi lokumNazaretha abusekuphela, ngoba wabuza uNkulunkulu endaweni yasemseleni bethi bayambheka ukuthi ubaba ongakuphi, bamthola usenyamalele, bamfuna baze bamthola, ngoba lokumNazaretha bahlushekela namanje busahlushekela. Bamfica ehleli ngaphansi kwesihlahla sekonono, awu baba kwenze njani? Wahlala kabuhlungu ngaka wadabukisa. Bantu bami bengizobuza uNkulunkulu izinto ezimbili. Eyokuqala eyokuthi ngabe sekuyiyo yini indawo yokugcina ngila sezongilanda yini uNkulunkulu noma sengizoya yini uNkulunkulu? Uthi-ke bantu bami angiphendulile uNkulunkulu wathi yebo Shembe sekuyindawo yakho yokugcina sezokubuya la. Uthi wesibili umbuzo ngase ngibuza ukuthi amaNazaretha ayoba yini mase ngihambile, ayoba khona yini noma ayophela? Uthi-ke bantu bami uNkulunkulu ngiphendulile futhi indlela angiphendule ngayo yona le ngijabulisayo ethi amaNazaretha asawukuphela, nobuNazaretha busawukuphela. Kungenzeka emasila asilwe nokuthi uNazaretha kuphele noma kwenzeke ini, ngeke kuze kwenzeke lokho, ngoba kwaba isifungo esaba phakathi kukaNkulunkulu nomnikazi womsebenzi ophambi kwethu njengamanje. Uma-ke edlule endaweni yakithi usebona indawo noma ngathi yinhle phela ngoba yangakithi, nawe ngathi indawo yangakini yinhle. Usebona indawo enhle nje yangakithi usiyabuza, hawu le ndawo-ke sebeyamchazela cha indawo yobukhosi bakwaGumede, wayebheke eMziphathi. Sesazi-ke sekuyinkanyezini-ke thina, kodwa kwakwemziphathi lapho shintshwe inkosi inyanga yezulu ngezimo ezithile ngeke ngiyichaze. Wayethi umfundisi wakuleli bandla omunye usahamba wayethi kuvuleka amakhabethe, angifisa avuleka amakhabethe ngoba ngiyafakaza nje bese ngihlala phansi, angiphethe yona inkonzo. Hawu eyakuphi le ndawo wasekushiwo kuthiwa cha indawo yasekuthini?
wayesethi awungeyithanda le ndawo kanti umkhulu uzofika emziphathe noma enkanyezini ezokotha Nkosi yamakhosi mhlambe ke ibandla langakabi ngaka uma athiwa ke umnikazi webandla uyotha uyasotha noma siyamotha angiboni kodwa ibandla lalikahle nje mhlambe ngesilungu sasingathi lali manageable lalikwazi ukuthi nje handle ngendlela noma liphathe ngendlela ekahle wayesefika usethi hawu sibanibani biza umkhulu umasakeni umkhulu engakho nje insizwa lapha eyayomasakeni ngagcina sengizokuthiwa umasakani eyayumfundisi mhlambe yayihlonipha yenza kahle ngoba wakwazi ukuthi uyibize ngegama lenkosi ngibona indawo lapha labathi indawo yakho uthi ke umkhulu cha ncike yenkosi anginayo indawo mina indawo yakho anginayo indawo ngoba yonke into ingeyakho anginayo indawo mhlambe ke amabandla angakithi anenhliziyo ezibukhunyana kodwa kushembe ngoba ukhona uyoyithambisa lezo nhliziyo ngoba ngiyafisa ukuthi lo muzi wakhe ke ngesikhathi sami ngoba wangitshela ubaba ongizalayo cha nami ngiyajabula ngoba uyesontweni isikhathi sokuya esontweni anginaso kodwa nami mfane wazi nginazaretha kodwa anginaso ngoba manje mina ngiyapolitika ngesikhathi kufanele ngabe ngiyesontweni lesikhathi kuthiwa siyabizwa siyokhokhasa manje ngabe ngisalithola ithuba lokuthi ngiyesontweni kodwa ngoba wena uyaya sengiyobambelela kuwo ingakho ngithi ngalesikhathi ngiyafisa lo muzi wakhe sengiqalile Nkosi yamakhosi nabambalwa siyazama ngoba wathi walwamuzi noma liyandawo iyisango lakho mawinyakatho ngiyayibuza ke nje ngiyayiphendula ukuthi mangabe ungangeni ngesango sokuya kuphi ungena kuphi uma ngabe umnikazi walomsebenzi wathi isango lokuyenyakatho pho kanti mangabe kuyenyakatho kungenwa kuphi yabona ke mangabe kufunda khona to fill in the missing words kunesikhahlana nje soyigcwalisela wena ukuthi fanele ngifake ukuthi ke manje la lento ayithinti mina kuphela isithinta nje sonke ukuthi siyofisa ukuthi kube kanjalo kuhambe ngaleyo ndlela uma ngabe efika emziphathi sengizohlala phansi usemakhosi ufika kuba kuhle nje ehleli nabantwana bakho sekufika inkukhu izomangala ngoba uNkulunkulu kumangala konke kuwe nesingalwazi thina ulimi lwakhona kodwa kuyakhuluma nawe Nkosi yamakhosi ithi umnikazi wayo iwezathe iyazalela thatha amaqanda ithi iyazalela izama ukuthi ihlanganise na umndeni wayo ngoba sonke siba nemndeni la afike lo mnumzane waqhoboza amaqanda ithi ke izobika yayisimusho futhi lo mnumzane uthi ubani wawusumbiza ke Nkosi yamakhosi uzomthethisa icala lo muntu nesilwane ngizothi isilwane ngenkukhu ngaso kodwa ngizothi isilwane ngoba akusiyo inkukhu ayisona umuntu hawu sibanibani nakho lapha inkukhu ikhala na ithi usuwaqedile amaqanda noma usuwaqedile abantwana bayo ngoba abantwana bayo lapha mawubona amaqanda wena ubona amaqanda kodwa ngale kweqanda kunenkukhu ukwenzelani lokhu wayiseshona ngapha ke nangapha once kuthiwa akayeka lo mkhuba wakho
Kusukela namhlanje wena usumaqanda. Ngoba udla amaqanda ezinkukhu. Nansi inkukhu yakhala. Hayi ukuthi angisho le ndoda kwakubani sibongo ngoba manje bayahlupha abantu. Bahlakaniphe kakhulu abantu esontweni babafunda athi hayi le inganekwane le. Ayikho inganekwane kuleli bandla. Le ndoda kwakuyindoda yakwayikhaya. Bayazi abantu. Manje sizothi ubani uma ngabe wazi ukuthi akhulume nezinkukhu. Sesawuthini? Ngeke nisisho ukuthi uNkulunkulu. Ngoba manje alikho elinye igama esingambiza ngalo. Kwasha amakholo. Bathi alikho elinye igama. Nkosi yamakhosi yilokho nje engithanda kubeke phambi kwalomhlangano wakho ingcwele. Inkosi iyobusisa esenikuzwini. Siyabonga ukufakaza okumnandi isiphiwe amakhosi inkosi zibobusisunda bezitha. Nesikhumbuzo isihlabelelo samakhulu 237 237 sizocela uMshumayeli Mkhwanazi basemfuleni asola lehlabelelo inkosi Mbusisa.
Ikayeli mi pagate